zakho zokukhulela emzini yabantu. Okufuna ukwazi ukuthi uma ufa umkakhe ehlupheka, umkakhe uyodlala abangani bakho. Ngicela usenze igama ethi ukudlala. Umkakhe uyodlala abangani bakho, umfana uyodlala abafana bakamakhelwane. In order ukuthi yena adle. Ngoba wena kutheme ku-introduce kwezinye izinto. Wayisaba. Namhlanje ingane yakho, she is in one of the B&Bs. Iguqe phansi kuntanga wenu. Owayenza lento. Iyamdlalisa ugwayi wakhe. Imdlalisa izingcole ithi khothe. Because wena wayisaba lento le. Ingane yakhe na 21 years. Ikubuka kanje isho ukuthi umuntu omdala kunobaba. Kanti nontanga. Awu understand. Kuwama headboard kumkakho namhlanje. Because wena emhlabeni unesikhathi awuzange uzenze lezi zinto. Umkakho ubambelela ama headboard kuwama headboard namhlanje. Ngoba umkakho uyaqethuka. Uyibambe headboard iziyiwe isale phansi. Athi kanti baba uqedini. Athi ngeke ngiqede imali yami lena angiqede. Because lento mesenitshengisa zona nilokhu nibuza into omsangano ukuthi kodwa lento ayinabungozi. Ngikhuluma nenye inyanga. Enye inyanga eseMpumalanga omunye udodi nje inyanga. Uthi ngimnika umsebenzi omhlophe osenyasuri. Ngithi kuyaqethuka enyasuri. Kuyaqethuka enyasuri. Uthi manje na lento ayinabo nomngozi ukuthi nako-ke manje le gama lenako-ke. Mina nje angeke ngemali nje ngibuzile lento ayinabo. Mina msebenzi enobungozi. Yena msebenzi ngonobungozi mina. Lana ke lezi zinto zifuna sinitshele nje ukuthi if we don't do it, somebody else will do it and something bad will happen. Uyobona umfana wakho no13 kade ephasa kahle esikoleni when he reaches 15 awusena uhlala emgaqweni. Because sekunento eyenzekile kumkakho umfana wakho ebona yenziwa kumama into angaze ayibona. Ingane ifika ingene imesanimi engasuka. Athina umeleni wena lawe ingane iyabutha ayibo umana. Nomfana omncane kangaka. Ngoba umfana kamakhelwane lo. Kodwa uyaklina la kumkakho uyaklina uhamba ngeayini kakhulu. Uzobona njani umkakho phela ubambe iheadboard kanje uqhama ngemuva ushaya ibhala umfana. La phenduka khona umakhe ethi uphendula ikhanda ethi nangi ingane omfana ena 13 emile. Ingane ibe traumatized engqondweni. Hamba uhlala emgaqweni udele ekhaya. Ngoba ubaba akabanga nesibindi. Kunezinto ezikhuluma nawe. Thina nje wahlala kumasabhabhu sinamabhili angaka amanzi. Ungazosenza inyoni na uhlala khona veze. Nebhili engaka abazo ngekhokheli. Mina ngiyazi ukuthi ngimhlophe. Noma yini melithi iyashubisa into yakhona ngimi ngeqiniso. Engisho ukuthi